Ngifuna sikhulume ngale eyomuntu othenga umuzi ukuthi umuntu umethenga umuzi mfowethu yini o recommend ukuthi ayenze ngoba abanye abantu bayakhala ngokuthi kuyenzeka uthenga umuzi kanti mhlawumbe unamathuna uthenga umuzi kanti mhlawumbe wawubetheliwe okanye mhlawumbe kwabantu abahambayo kuwona bahamba nje baxoshwa izinto. So wena njengomuntu ke osebenza ngamakhambi omelaphi nowazi izinto zesintu yini oyirecommendayo kumuntu umethenga umuzi ukuthi mhlawumbe kufuneka ayenze? Okay, bamfekayo ngiyabingelela kubazalwane bonke. La umuzi uhluka kabili bamfekayo. Khona umuzi othotha udayiswa ngoba mhlambe kunomuntu owashona phakathi noma kunespoki. Yes. Lapho kusuke kufanele ukuthi basixoxe leso spoki basikhiphe ngaphandle. 2 mase kuthotha umuzi owawunabantu abadala mhlambe kwafakwa idlozi phakathi. Yes. Kufanele balikhiphe futhi lelo dlozi. Kuba nendlela nezinsiko ezigcinayo ukuthi cha kukhishwa laba bantu ukuze nawe uzokwazi befaka abantu babo ngendlela eright. 3 mase kuba umuzi ozowuthenga uthola ukuthi awazi noma kwakunamadlozi noma kwakunani but ukuthi akuhlaleki kuona nawe usuthengile usufika upick up izinto eziningi mhlambe kufa uTV kufa izitsha usubona lezi zinto eziningi engaqondakala lo muzi usukufuna ukubethela ngoba kuyenzeka ebusuku kube nesifuthe kuningi nje kuningi so uthothi kwesinye isikhathi umuzi omuhle right but kodwa akuhlaleki kuona kwanawo umnikazi wawo uthengile ngathi ungabusa uzolala kuphela. So uthola ukuthi lo muzi ke mhlambe kwakunezikhonkwane ezithize noma kwakunezinto ezifakiwe osudinga ukuthi before inyanga ithi izobethela noma wena uzobethela khona imithi esetshenziswayo ebulala yonke into uqala ekhaya ibulala ikhonkwane ezazikhona imithi eyikhona izipoki uma lo muzi ubethela uhlanjululwe lo muzi lokungathathwa inkukhu nomuthi othise ukhishwa inyongo lo muzi uhlanjululwe so ukuze kuzokwazeka yonke into abazoyenza ukuthi yenzeke ngendlela so kuba njalo. So ngiyabonga ngiyayizwa incazelo understanda kahle ncanti nomuntu uyezwa olalela. Wena ke recommendation yakho let's say nje umuntu uthenga umuzi ngabe selokishini ngabe semakhaya urecommend ukuthini alinde kuze kube ubona izimpawu zokuthi ngathi khona ungahambi kahle noma uma ethenga umuzi mhlambe nje precaution ukuthi athi methenga umuzi mhlambe afuna izinto mhlambe zokucleana iceke before ngoba phela ngikubuziswa lokho ukuthi omunye akanake isikhathi esiningi thina abantu sisukuma ngoba sekunenkingi mhlambe uthola ukuthi umuntu abakanakanga ukuthi uthenga umuzi yena wajabulela ukuthi ngathola umuzi finally senginomuzi wami kanti mhlambe sekuzoqala kuvuka inkinga so wena urecommenda ini kumuntu mhlambe othi ngifuna ukuthenga umuzi okade uhlala abanye abantu? Okay, zo2 izinto bamfekayo angazenza. Kuke mangabe uyohlolela ikhaya uthatha inhlabathi yalowo muzi lo uhambe naye uyohlola kumuntu okwazi ukuhlola ayithi uginqa amathambo noma umuntu ohlolayo ngokwesithunywa noma umuntu ogulayo ahlole lo muzi iqala ukuthi isakhiwo sawo mangikhuluma isakhiwo ngikhuluma spiritual ngoba phela nomuzi wakhiwa spiritual ngakhiwa lo subonayo isakhiwo salomuzi kufakwe nani yini einkinga before nje wena uhlangabezane nayo mase ke lo muzi uphatha inhlabathi yeceke ngoba awukwazi umuntu uyohlola nje uzofika akutshela inkinga zakho omunye azisha imix kanti mawuye nje ngqongo umuzi engathi ungathatha inhlabathi afika ahlola inhlabathi ila azokwazi ukubona mawukuthi lo muzi wabethelwa ngento ezithize uzokwazi ukupick up akhona kule nhlabathi so ukuze kuzoba lula. Okwesibili uma nje uthenga umuzi into yokuqala ebalekile ukuthi uhlambulule mase uyawubethela ukuze umuzi uzoba right. Mashobane ngiyabonga kakhulu asisho inamba Mashobane ukuze umuntu mayefuna ulwazi nanokuthi mhlambe methi cha ngiyafisa lo baba ngisize. Okay, inamba ithi 084 7290619. Ngiyabonga lokho kwenamba ngikwenza ngoba ngiyazi ukuthi ukhona umuntu and ngifuna ukucacisa le video akuyona ipromotional video asiyenzanga ngoba sithi advertise ukuthi ubaba uKhumalo umelaphi inhloso ukuthi sike sathi masikhuluma kuma live kukhulunywa ngezinto zesintu uyavela lento indaba yedlozi lomdliwa nendaba yokuthenga umuzi othola ukuthi wawuhlala abantu so ke sengithi cha siveze inamba ukuze uma umuntu ebona ukuthi yazi lento eshiwo yilo baba iyangihlupha noma mhlambe ngikwiprocess yokuthenga umuzi mhlawumbe ekhaya sesaze saphuma sayoqasha sashiya umuzi ngoba omunye uthola ukuthi ehlala kwenye indawo izinto ihamba kahle banele bangafika endaweni entsha abahlupheke zonakala izinto kanti mhlawumbe ileli iceke so yilokho ngiyabonga kakhulu babukhoma into bamfikayo sesivala iyahlupha lento yomuzi ngoba thina abantu abamnyama kakhulu
uma umuntu ethola ingane kwesinye isikhathi singakashayi Yes. sike siyithathe noma umuzi onjani sigqibe emva kwendlu Oh, yes. kanti mhlawumbe umuzi Oh, sisazodayisa right. kwayona ke leyo nto futhi abantu abaningi abahlupha ukuthi lowo muzi uzothi umuya ohlola kuthiwa unethuna uthe nakhothuna kanti kwagqitshwa Ake kwakuno ingane miscarriage ya so kwaleyo nto iyahlupha ivuka iba yispoke la ekhaya ngoba ayinazi but abanikazi bayo ngeke bahluphe eish ayi wakhuluma enye into ke yaze ejulile no siyabonga kakhulu Mashobane baba amen thank you